Nina besilo nazi indaba se1KZNTV nifundele uphilani wakaCebekhulu. Sanibonani. Ake sibheke kwizona ndaba ehamba phambili namuhla. Kwethulwe owezimali Emkhanyakude. Iseyinkinga Ekagesi Kwambonambi. Kanti injabulo kubalandeli kuvulwa izinkundla. Nibukele indaba ze1KZNTV. Lo ukhulumela umnyango wezokubusa ngokubambisana nezindaba zomdabu KwaZulu-Natal uSenzelwa Mzila uthi ungqongqoshe lomnyango umhlonishwa uSipho Hlomuka wethule umbiko wocwaningo belithinta amabhuku ezimali zomasipala wesifunda Emkhanyakude enyakatho nelikaMdlokombane. Lo mbiko ubuveza ukuthi umasipala kufanele uthatheleke izisebenzi kanye namakhansela alomkhandlu inyathelo ezinqala. Lokhu ekulandela ukuthinteka kwawo ekuphatheni imali yalomasipala budlapha. Usaloku uqhubeke njalo nokuba nezinkinga umasipala wesifunda Emkhanyakude njengoba ungqongqoshe wezokubusa ngokubambisana nezindaba zomdabu nomasipala uSipho Hlomuka ethula umbiko kamcwaningi mabhuku obuveza ukuthi kunezisebenzi kanye namakhansela asebenzise imali yalomkhandlu budlapha. Kuzokhumbuleka ukuthi lo masipala wafakwa ngaphansi kwesandla somlawuli kulandela ukuhluleka kwawo ukuphatha imali. Namhlanje uhambele umasipala waseMkhanyakude lapho ethule umbiko we-forensic investigation eyenziwe ngumnyango. Lo mbiko wenziwe emva kophenyo olwenziwe ngumnyango emva kwezinsolo eziqhamukile. Lo mbiko ube nezincomo eziveza ukuthi umasipala kumele uthathele izisebenzi kanye namakhansela athize izinyathelo ezinqala njengoba kuvezwa ukuthi kube khona igameko lapho umasipala ekukholakala khona ukuthi ulahlekelwe imali ngenxa yokungalandelwa kwemigomo efanele. Phakathi kwezinto ebeziphenywa umnyango wezokubusa ngokubambisana nezindaba zomdabu nomasipala kubalwa imali engango-38,000 eyakhokhela ukuhlala ehhotela kukamphathi kamasipala. Ukuqashwa kwenkampani yonogada ngoJulayi 2019 kanye nokuxhashazwa kwempahla kamasipala nokunye okuningi. Ungqongqoshe ubesenxusa ukuba umkhandlu ulisukumele phezulu lolu daba lalombiko. Ngenkathi ethula lo mbiko ungqongqoshe Hlomuka unxuse amalunga omkhandlu ukuba alusukumele udaba oluvezwa yiwona lo mbiko nokuthi wenze konke okusemandleni ukuqinisekisa ukuthi igwegwe liyaqondiswa kulabo abakhonjwe umbiko. Umnyango kaKhokta ngaphansi kobuholi bukaNgqongqoshe Hlomuka uzimisele ukubambisana nomasipala ukusebenzisana nabo nokuqinisekisa ukuthi yonke imali enikezwa omasipala isetshenziswa ngendlela efanele. Umnyango ubusunikeza umasipala izinsuku ezingama-21 ukuba uhlale ucubungulule umbiko bese unikeza izinyathelo zozithatha. Ezindabeni ze1KZNTV kubika uZamando Sicele. Amalungu omphakathi endaweni yaseNhlanzini Kwambonambi Ward 5 ngaphansi komasipala uMfolozi enyakatho nelikaMthaniya athi sekuphele wonke amaqhinga bebenawo ukuzama ukuthi ke xazululeke inkinga yokuhamba kagesi amahora amahlanu ngosuku ukuthi ke ngezinye izinsuku uhambe ebusuku uzubuye ngakusasa. Nabathi ke kukhetha iphela emasini njengoba kuyidlanzana nje lithola libhekene nalenkinga kule ndawo. Elinye ke lamalungu omphakathi elikhathazekile uNkosenye Zikhali uthi sebeze basole nanenhlese yezepolitiki ngoba lenkinga igqame kakhulu ngemuva kokushintshwa kwekhansela kule ndawo. Kusiphatha kabi ke siwumphakathi wase Ward 5 kungesiwo Ward 5 kuphela ngoba kuhamba ezokufika amalungu omphakathi eWard 5 Kwambonambi ngaphansi komasipala uMfolozi enyakatho nelikaMthaniya akhala ke ngokukhishwa inyumbazane njengoba kabike ethi bacinyelwa ugesi amahora amahlanu njalo ke ngezithupha zehora lesihlanu ntambama kuze kube ke ihora le10 ebusuku ngezinye izinsuku kuba ke ihora lesihlanu ntambama uze ubuye ngehora lesihlanu ekseni. Uma ke sebecinyelwa ugesi bakhala ngokuthi ke komakhelwane awuhambi kodwa uhamba kubo basuke bekakwe umakhelwane abakhanyelwa ugesi bona bengenawo. Elinye ke lamalunga lomphakathi uthi ke sekubahlumeze kakhulu lokhu kangakuba ngisho abafundi nabasebenzayo kubaphazamisile lokhu.
So ke thina akusiniki ke into ene good understanding ukuthi yini ezithu ugesi sihanjiselwe wona. Ngikhuluma kuyimanje kungena lento ye load shedding. I load shedding uhamba ugesi ndawo zonke ngendlela ejwayelekile. Kodwa akusiniki futhi into enengqondo noma enesense ukuthi yini kanti le biyenza ukuthi thina sanjisela ugesi sodwa ama-hour angaphezulu kwa-4. Kwesinye isikhathi uhambe ngo-5 uzubuye ngo-5 ngakusasa ekseni. Siney'ngane ey'fundayo zesikole engakhona ukufunda, sinabantu abasebenzayo ababuya late, abangakhona ukupheka, abangakhona uku-ayina for ukulungiselela ukuya emsebenzini the following day. Sinabantu abaney'ngane ey'ncane. Kwesinye isikhathi nxa usubuya ezinye iy'gubhu ziyaqhuma zishe, cishe abantu beshe nezindlu. Besingafisa ukuthi isilekeleleke nabantwana indlela abatadisha ngayo ayisekho kahle ngoba ukukhanya kwekhandlela nokukhanya kukagesi akusafani. Nezigebengu ke ziyachanasa sekufanele ungalali lokho uqalaza. Uma uhamba ke kule ndawo ukhangwa izitambo zikagesi ezihambela phansi. Ezinye zazo ziwile kodwa ke asilungisiwe. Umphakathi uthi ke uzame kaningi ukuxoxisana no-Eskom ukuthi kulungiswe lenkinga kodwa ngaphandle kwempumelelo. Njengoba ke sekuthatheke isikhathi eside bebuyela kodwa ungaqhamuki nesipendulo. So ke siyafisa u-Eskom mhlasimbe lolu daba elisukumele phezulu ngoba thina sibukana kabi emphakathini njengokuthi ezamaqembu ezenza lokho. Ngoba mawulandela nasekuqaleni ke kwaba nenkinga yamanzi. After ukhetho inkinga yamanzi kwenzeka kwana same yakhulunywa abuyela automatically amanzi. Okusho ukuthi ke kukhona into lapho esicashelana khona. So siyafisa ukuthi uze singakhombani u-Eskom akusukume wenze into yawo. Lowo ke okhulumela u-Eskom KwaZulu-Natal uJoyce Zingoni ethintwa ngalolu daba ucela ukuba kabanikezwe ithuba lokwenza uphenyo ukuze bakwazi ukuthi badlulise umbiko okuwona wona bakwazi nokuphawula ngalo lolu daba. Lezi izindaba zo-1KZNTV. Mina nginguSamkeliswe Ngqulunga ngibika Kwambonambi. Abathandi bezemidlalo bathi sebemagange ukuba ke babuyele ezinkundleni babe ingxenye yezemidlalo bukhoma. Kwazise lokhu kuzobuyisa ke isithunzi nomfutho kubadlali kuphinde kwelekelele nemindeni ebiyithembeleke ekuthengiseni uma ngabe kunemidlalo. Labalandeli basho kanjena ke kulandela inkulumo kaMengameli wezwe uCyril Ramaphosa nalapha edalule khona ukuthi abalandeli sebezovumeleka ukuya kobukela ezemidlalo ezahlukene ezinkundleni. Kepha ke kumele kube yilabo abalugomele kuphela ukhuvethe futhi nabazoveza namakhadi obufakazi bokugoma ngaphambi kokuba bavunyelwe ukungena ezinkundleni. Kuyangijabulisa ukuthi umongameli usidedelele ukuthi sesingahamba siyobuka amabhola nanokuthi ezinye izinto seyimisiwe because kuyabonakala ngathi isimo sihamba kahle. So sizabathembisa nathi abasport ukuthi sizofika si-attende nanokuthi sizokwazi ukuthi sibone ama-team esiwasupportayo singalokho siwabuka kuma-TV kodwa sihambele ey'nkundleni. Sikhumbule ukuy'nkundleni kumnandi ukuthi ibhola ulibuke live kunokuba ulibuke ku-TV because kuyinkinga lokho. Sijabula kakhulu ukuthi ibhola selibuyile sesikwazi ukubukela nebhola. Sekuzosho ngiyobuka iSundowns nami kushaya ivuvuzela lapho kabi. Ngikhumbula nje ukuthi sibe baningi nje sihlangane nabafethu lapho mase sibushayile siyobuka ibhola nje kahle. Ngibuka iSundowns ishaya iKaizer Chiefs lapho. Jabule kakhulu. Njengabalandeli bebhola siyajabula ukuthi soya lapha e-stadium sikwazi ukubuka ibhola nathi sijabulele ukubona ama-team wethu esiwathandayo edlala. Okungijabulisa kakhulu yikho ukuthi iKaizer njengoba siyi-Sundowns nje ngeke zisifice laphana sihamba nayo i-DStv Premiership. Kuyangijabulisa lokho mama. Uma ama-stadiums evuliwe omama bethu badayisa ngaphandle. So ngobe sevaliwe babesafarisha ngoba bethi bengakwazi ukudayisa bondla imindeni yabo. Because phela uma u-understanda kahle akusona umuntu osebenzayo la. So back to your question, ukuthi ngizizwa kanjani besevula ama-stadiums. Ngijabule kakhulu. Our parents azobenefita nathi futhi as abantu abasha sobenefita kulana. Angithi mavula siyobuka ibhola. We have to socialize on the makuvula ama-stadiums. I will get to know abanye bakwezinye indawo. And our parents will also benefit a lot. Because njengami nje ngisuke ekhaya ngingathathi intweni. Most abantu abamnyama basuke emakhaya ngathathi intweni. Abantu bayahlupheka. And as benefits kule COVID ntontoni yabakhona. It's only those who are privileged are benefitayo. So ama-stadiums mevulwa sokwazi socialize. We are young people. We need to socialize and our parents need to make money kuze kondliwe imndeni yabo. Ake sithi ishelele ezitolo siyabuya.
Asiphinde sinamukele nisabukele zona indaba ze1KZNTV nazi okuyizona ehamba phambili. Kwethulwe owezimali Emkhanyakude. Iseyinkinga Ekagesi Kwambonambi. Kanti injabulo kubalandeli kuvulwa izinkundla. Abadayisi bemisebenzi yezandla yokubhinca sebekhaleke ngokuvaleleka ngaphandle bengatholi ixhaso lokulivuselelwa kwamabhizinisi abo abashayeka kuona kusukela kuqala umvalelazwe ngonyaka u2020 nalapho beveze khona ukuthi kumanje bacule kuyikweletu nabazenza bezama ukuvuselela kabusha impahla yabo eyonakala ngenxa yokungathengwa kade kuvaleke imicimbi. Lokhu ke kuqame kakhulu ngesikhathi kithi imbalezi indaba livakashelela abadayisi endaweni yabathengisela kuyona edumile eDurban Station eThekwini enhloso yokubheka ukuthi imisebenzi yabo isihamba kanjani njengoba ke kuphela iminyaka emibili ke namuhla kwaqala umvalelandlini ngenxa yegciwane lokhuvethe. The National Coronavirus Command Council has decided to enforce a nationwide lockdown for 21 days with effect from midnight on Thursday, the 26th of March. This is a decisive measure to save lives of South Africans from infection and save the lives of hundreds of thousands of our people. While this measure will have a considerable impact on people's livelihoods, on the life of our society and on our economy, the human cost of delaying this action would be far, far greater. Lolu yilona suku olwashintsha izimpilo zabantu bahlala ezindlini, kwavala izindawo zokungcebeleka okubalwa phakathi namabhishi, kwavala izitolo, izimboni, kwadingeka umuntu obonakala emgwaqeni kube ukuthi uphethe incwadi emgunyazayo uhambo lwakhe. Ukufaka kwezimfonyo kwaba impoqo. Imindeni eminingi yaqala lahlekelwa amalungu ayo ngenxa yokhuvethe. Kwabanye kwaqala usizi uma bethola imiyalezo ebazisa ngokuphela kwemisebenzi ababeyenza ngaleso sikhathi. Uhulumeni wabeseqala ukwenza imizamo yokuxhasa ngezindlela ezahlukene, ezinye zazo ezasithinta izijumbane zokudla, ukunikezela nangezinto zokuvikela abasebenzi kuleli gciwane. Njengoba kuyimanje sekuphela iminyaka emibili maningi amabhizinisi angakasimami yizi uhulumeni ezama ukwenza imizamo ukungenelela ukwadakula. Ithimba libe selihambela abadayisi bemisebenzi yezandla nabo abashayekile okuyimanje bavela ngekhanda esikweletini bezama ukutakula amabhizinisi abo. La especially amasiko nje ilokhuza amasiko ukuthi ebe engalahlwa njengoba makwenziwa imicimbi abantu bebhince khona into enzima kakhulu ukuthi isikhathi manje abantu abasayinaka izinto ezifana nalezi ngoba sekuye kufika abantu kufika nje abantu abasuka phesheya ngenxa ukuthi iDurban Station iyaziwa njengendawo edayisa imvunulo kodwa sikhona nje la into esiye siphatheka ngayo ukuthi akaze simbone government efika la yena self president efika nje just ukuzosibona kodwa kufika abantu bale phesheya bezosibona sishuthe nabo abanye kube into kanjalo kahle iyaziwa le ndawo ukuthi yabo njengoba lezi zinto ngoba ubona zenziwa kahle nathi create amathuba omsebenzi kahle ngoba le nto le ezinye zazo asizenzeli abantu abahlala emakhaya abangathathi kwanto besenzele sibanike nathi imali ukuze bekwazi ukuphilisa imindeni yabo nathi sikwazi ukuphilisa imindeni. Kulezi zinto ezikhona la iziphi lezi ongathi zihamba kakhulu abantu abayithengayo? Njengomkhosi womhlanga ubuhlalo buhamba kakhulu ubuhlalo nawo kamabheshu ke kodwa bekuke kwathuleka kodwa aseyahamba manje amabheshu imvunulo nje njengokubona njengoba abantu sebeqalile ngoba seqala ukuvuleleka izinto sekuyaqala kanyana njengemplasela iyahamba futhi nayo imqhele konke akuke ngathi kuhleli akukho konke kuyahamba. Kade izwe livaliwe kuswa ngo2020 ngenxa yeCovid kwaba nelockdown abantu abaningi baphelelwa umsebenzi kuyophela 2 years manje
Kukona konke lokho kunithinta kangakanani njengabadayisi bala eDurban Station? Hey, silimale kakhulu sisi. Kakhulu because bekuvalekele indawo awukho indlela yokuphila ebeyadi khona. Njengempahla ngoba kwakuvaliwe yonke lempahla intsha eyayikhona yonakala. Yalimala njengehawu lihlala kakhulu kunenu nezidla ihawu. Nje yonke into nje ubuyibona la yaqalwa phansi ngonyaka odlule ngoba ngathi lo yanyaka uqala i-lockdown kwakuvaliwe nje yonke into ivalekile. Yonke into sesafica imoshakela ayikho into engamoshakala. Yonke into iyamoshakala. Yonke into ekhona iqalwe phansi kanzima kwaphoqa ukuthi asingene ezikweletini. Namanje khona sisayikhokha izikweleti ngenxa yokuhlala eyomoshakala through i-lockdown. Omunye abadayisi utshela ithimba ukuthi kumanje sebetshela ukuthi izonyuka imali yokukhokhela indawo yokuhlala abadayisela kuyona njengoba beyiqashe kwinkampani yezitimela kuPrasa. Ukuphepha kwethu uyakona kwesinye isikhathi esibe silahlekele wona amaphala wona aqobondo wawo ayafika yasithathele khona hleni mawabheka lena nje ayayithatha impahla ukhona athi walinda ukuthi uze uhambe khona ayakukho right wona. Okay, siphuma esikhathini la bekade izwe livaliwe imicimbi konke kuvaliwe ngenzeki lutho ezabantu abadayisayo intinte kanjani leyo nto ngoba ngiyabona nala uthungisa namaphinifa wenza namacansi ekuyizinto ezisebenza kakhulu makuyimicimbi le yezulu ethinto membeso nani nimise kanjani ukuphinde nikwazi ukuthi niqale phansi niqhubeke nakho imisebenzi yenu? Kubenzima lo nto ke-COVID hayi siphela sibe ayikubenzima kakhulu sihlele endlini singasothatha nihlanganise nani kodwa zethu zisele ezigangeni uyabona nje akukho kuhambe kahle kodwa ke sitheme sesibuya ke sazama ukuhlanganisa kwaphinde kwabuyela esimeni. Kade isaqala nenze kanjani nayithatha impahla zenu naye emakhaya onaqhuba la enhleli khona nilokhu nilinda ukuthi ngabe ugovernment uthini ngenqubekela phambili? Impahla sashiya la kule ndawo sayiniwe uPrasa sahamba sayohlala endlini nathi kwakade uhulumeni esathe usinikeza 21 days sahamba sayohlala ke emqashweni ke abagodukayo thesuka lapho uhulumeni wethu waphinde eshanga ama-level land sahlela lapha emqashweni akusekho nje imali yorenta akukho umuntu uzohlola ukuhlala siwenze njani nokudla kuyaphela futhi endlini. Nenze njani nje kona konke lokho namisa kanjani? Nje sahlala nje kodwa linda phela lo sikhathi lese sabuya ngaso sabuya kusenzima ngafuna ukuthi sizi la kusafika amaphoyisa nje sidayisa kanzima uhujwa namaphoyisa kwesinye isikhathi phela kwangavumeleki vele ukuthi siphume kodwa sahlala kwafika yena uPrasa lowo wathi asibe nama sanitizer yabo nje sizivikele ngoba vele sifake ifonyo yabo nje. Ukuwena kuleli business olenzayo iziphi lezi zinto lezi ezikusiza kakhulu ukuthi likwazi ukukhula nokuthi lingenise imali? Ayishem ngiyabona imvunulo basket ingqoko amacansi nazi inkamba lezi hayi ayangisokoli konke nje lokuletha flini ayangisokoli impela kuyanginike. Abanye abazali bethi athi omunye ingane senginodokotela ngamfundisa ngayo le mali bengidayisa ngayo kuwena ukuswa ngo-27 zikhona izinto oyikhombayo esekwazi ukukusiza ukudayisela la? Hayi banda zikhona iningi futhi imali semqondweni yomuntu phela siyadayisa la thina sidlale nezitofela lezi ejikelezayo impela hayi nosenza umlungu phela hayi ngacishe ngimholele hayi ngacishe ngimholele impela hayi ziningi sengikwenzini kuningi kakhulu sengikwenzini. Angibalele nje mhlawumbe mama ukuthi oso ukwakha imicimbi ke le emkhulu le edinga imali impela osokusela imoto. Owafika ngo-2011 kule ndawo eseDurban Station vele eSwatini uthi isimo singaba ngcono uma bengatholi uxhaso ikakhulukazi njengoba bona izinto zabo abayidayisayo bezilanda kude. Ngitilanza eSwatini ngide nadolana ngikhokhela imoto lesuka eSwatini kaManzini itelana iphuma kaLavumisa eBorder Gate ima italana. Lihamba kanjani ibhizinisi? Ngoba khona ukuphazamiseka abanye bashayekile. Kuwena kuhamba kanjani? Liphazamisekile kakhulu. Ikakhulu nje ngesikhathi seCovid vele besingayendi lutho. Kangangoba namanje vele kuwile umnotho asiboni lutho akukho lesikutholako. Siphazamisekile kakhulu.
kangangoba njengoba sifundisa abantwana siphanzela abamfana lana hayi kuhamba kancane vele asiboni lutho kusengabuyeli kahle esimeni. Nifisa ukusizakala kanjani liphi usizo mhlawumbe enifisa ukuba nilithole lingaxhasanga ngalo ukuze nikwazi ukufula amabhizinisi wenu? Besingajabula kakhulu uma ukuthi besingalithola uxhaso ngokuthi noma singete saniketwa etandleni lokho lebangasichasa ngako njengathi thina esikhashane ngoba thina kungathikakala imali noma singachaseka ukuthi siphiwe leyo mali singakwadi ukuthi lowo muntu bese sesiya i-transfer leSwatini kulabo bantu laba sakhela letinfo sibanike le mali basakhele bese tinfo sebayasilethela ngala eSouth Africa sikwadi kudayisa. Nenza njani ngendaba yerent niyakurentela ukuhlala la abanye ngize bethini under uprasa ngoba nisendaweni yakhona? Si under uprasa siyarenta ngenyanga sikhipha u100 kodwa usitshelile ukuthi njengoba sisakhipha 100 asilinzele ingake ikhuphuke noma nini. Echaza umeya uthi likhona uhlelo loxhaso lizayo oluzovulela kuona wonke umuntu. Siyazi nathi njengomasipala sinayo imali yenele. Kodwa sike saba nayo imali encanyana nje ukuthi sibasize abathinteke ngenxa yeCovid nama unrest. Sasize inkampani ezu700. Zonke ke beapply kwa-apply ezu10,000 sasiza ezu700 ngoba namandla ethu nemali besinayo ibingalekela laba u700. So laba u700 inkampani yenye sineze 30,000. Yokuthi akube khona nje kwenza siyaza yenele leyo mali kodwa kungasho ukuthi umasipala wenza ngalutho ngesikhathi bebhekene nezinkinga kodwa siyazi ke phela masinikezela usizo kwabanye khona abangcina bengalitholanga ngoba lisuke lingenele ngakho siyakwemukela lokho kodwa sikhona inhlelo njengamanje siyayakha i-Enterprise and Supply Development Fund ezokwazi ukulekelela bonke abantu abaku-informal business namabhizinisi emergeayo bekwazi ukuthola usizo uma befuna usizo kumasipala. Ukhawunda uthi ngokamasipala iTheku kuningi ongakabuyeli esimeni. Isimo sinzima kakhulu ngoba thina siyidolobha lezokuvakasha. We are a tourist destination. Lokho kwenza ukuthi uma ngabe abavakashi bengasafiki silimale emnothweni ngoba kunabantu abazodilizwa emsebenzini ngoba amahotela awasebenzi ngokugcwele ngokuphelele. Kodwa siyabona ke since kuthe ukurelaxwa ama regulations ayaqala amahotela ethi siyaqala nanokugcwala manje. Okunye ke ama sporting activities ne creative industry ukuthi ishayeke kakhulu kulesi sikhathi ngoba abaculi fanele bebe nemicimbi ukuze becule beperforme bondla imindeni yabo besupport abantu abaqashile inkampani zabo lokho kungasenzeki ngoba belivaliwe izwe. Sibonga kakhulu ukuthi upresident nesigungu sakhe kuvulwe manje ukuthi at least halfway capacity we stadium halfway capacity we ground futhi imicimbi sivulelekile ukuthi ngaba khona as long as bethatha halfway capacity we ground noma we stadium esobe sisetshenziswa noma ihholo. So ke lokho kusho sebebaningi abantu abazoqala manje behambele imicimbi itourism izophindeke si-reinject igrowth kuyona ngoba ezokuvakasha zisupportwa kakhulu into esithiwa i-sport tourism. I-sport tourism makudlala ama-sharks edlala nama-blues eza la eThekwini balala emahhotela babhukha amahhotela that is part of tourism. AmaZulu mayedlala lapha ne-team yangaphandle i-Kaizer Chiefs ifika lapha eThekwini kuza nabalandeli bengasezike manje beyama-club kuphela kunabalandeli babo kuzo resuscitate umnotho lokho. Amanye ama-industries they are struggling to revive ngoba ngesikhathi beshayeka entweni yomnotho behlise nestaff lokho kwenza ukuthi kube khona abantu asebelahlelwa amathuba omsebenzi kanti okunye futhi okubalimazile ukuthi uma ama-operations engaqhubeki ngendlela abasezukwazi ukubona ukuthi beqhubeke be-expand amabhizinisi abo ngoba malikhulu ibhizinisi likhulula abantu kufanele beqashwe likhulula thina njengomkhandlu ukuthi mali-expanda sikwazi ukuthatha ama-services sibashaje ama-tariffs sithole nama-rates angconywana kunalawo esiwakoleka ngoba nathi siphila nge-revenue. Umbiko kude bokusibisi eThekwini. Hayi-ke nina besilo nina bezulu eliphezulu ziyaguqa la bese niphathele zona namuhla kuze kube ngokuzayo.